la njengamanje la sihleli khona ke esihlelweni sobukhosi sikhuluma with Durban's #1 citizen our mayor Councillor Cyril Xaba namhlanje ke umayor uzosiprovide ngeupdate ke on eThekwini municipality's improved credit rating outlook and the relocation of Shongweni flood victims to the new temporary residential units and also our preparations again for the upcoming heads of state summit. Looking forward to that. Mayor is on the line. Good morning, Mayor. Welcome to Gagas FM Breakfast. Ngibingelela mfethu ngibingelele mina nabalaleli bonke beGagas FM ngithinga bathanda. Siyakuthanda nathi Mayor. Lana sibona umkhandlu uqhubeka nokuphatha ke kahle imali and the credit rating agencies have revised the city's credit outlook from negative to stable. Mayor, lokuqala kudingela nje ukushayela ihlombe zibe ziyasuka nje. Bese ke uyasibeka ke Mayor ukuthi cha le improvement iqhamuka kanjani kanjalo njalo osithatha usibeke usinikeze isithombe siphelele. Mfethu ngibonga kakhulu ngikuthasela lokho ngishoyo lokuchaza ukuthi lapha edolobheni izimali siziphethe kahle indlela esizongena eliphezulu futhi kubalekile ngalombiko ukuthi idolobha lethu libekeka ethubeni elihle ukuthi ngaya ezimakethe nasemabhanki omhlaba nakuphi liyofuna izimali zokuthuthukisa ingqalasizinda ukuze kufuleke umnotho kudaleke amathuba emisebenzi. Okunye kuphawulekayo ngalokho ukuthi nje sidolobha sisebenza ngokukhandla ekuletheni izingqalasizinda ebantwini nasekhweheni abatshali besimali. Lokho kushiwo ke ilaba abacwaningile abasinikeza le credit rating esikhuluma ngayo namhlanje. Kanti ke futhi no-auditor general mfethu usihlobe usifake uphaphe ekhanda and ngokusinikeza umbiko ongenaqoqo kusho ukuthi sikwazile uku-accounta ngemali esiyisebenzisile. And kanjalo futhi ke unyaka uthe uphela lesiphuma kuyona sabe siqoqa imali engaphezulu ka-94% kuba khokhibente bethu. Kuyajabulisa ke ukuthi ke njengedolobha asikoleti umngeni asukoleti laba basithenga kubona amanzi siyawuthenga amanzi simdayisele wona no-Eskom siyawuthenga simdayisele bakoleti ngisho ne-cent. Lokho kusho ukuthi anikho engupheni yokuthi ngelindanga novalelwa amanzi novalelwa ugesi lapha edolobheni. Mayor, I want to talk about more good news aside. Kule mpela sonto ukuthuba uhambela indawo yalapha eShongweni uyongenisa khona abantu endlini for 2 years discussion some temporary homes. It was for laba abashawa ikhukhula ngonyaka 2022. Please tell us more about this. Well, mfethu uzokhumbula ikhukhula zango 2022 zenza umonakalo omningi namhlanje sisabhekene nawo lo monakalo owenziwa zikhukhula. Laba ke umndeni o19 obelapha eNjongweni sabile ke nokhansela weward and sawuba ngenisa emzini yabo emisha besuka kuloko bekade bezakhelwe kona ngothayela sobafaka kuloko ke kwesimanje manje kodwa ngisho ukuthi nazo ezesikhashana kodwa zinhle zibuya kahle ilokuthiwa materials okuthi zingaphela ke izindlu zabo so bakhela zona mase sabakhipha ke sibafake endlini zabo ngonomphelo and kunohlelo ke lokuthi bafake lo gesi kodwa ke ngeke asheshanga kakhulu lokho ngoba liyanda isupplya uEskom esupplya idolobha kodwa ke njengoba kumsombuluko sizohlangana nabo sibaxhumanise noEskom sibanikeza amathanda amanzi sibaxhumele eduzane kwalabo bezothola lamathanda ezokhongezela khona amanzi ukuze bakwazi ukuthi babe namanzi babe nogesi. Lokho kukhombisa ukuthi singumasipala ke onakekelayo lapha ngedolobha. Yeah. My PRUs. Yawazi mina PRUs. Kwazi ma. Yawazi. Wena yawazi? Yawazi no. Awachaza mfethu, awachaza. Yawazi. Ngiyakhola baba. Ngiyakhola kule. Usiyawazi mina PRUs ngeke. Umeya wathi lokubuka. Uyabona uzowazi. Ngiyawazi ama PRU. Nisaqala sesakha ama PRU kudala.
So kusukela namhlanje kuzobe kuphithizela le eThekwini ngoba ke izoqala lezi inhlelo zokusingatha ingqungquthela lenkulu yomongameli bamazwe asezansi nezwekazi laseAfrika. Ingabe ke lamalungiselela hamba kanjani? Mfowethu sime ngomumo sithola bhala seThekwini ukwamukela ke lengqungquthela yomongameli balapha eAfrika baqhamuka emazweni awu-16. Namhlanje ke sobe sizoqala ke ngokwamukela izambeli ezinganye ye-industrialization week. Iqala nje kumsunguluko nje iyoziphele ngolesihlanu izobe ithanyelwa ngongqongqoshe abaqhamuka kuwona lamazwe kanye nama-academics nama-experts nongoti nama-investors. Kuyathokoziswa-ke ukuthi bonke baseThekwini kanjalo uzobonisana nje ngezinto eziningi ukuthi senza kanjani ukuthi sithuthukise izimboni ukuze sikwazi ukuhweba lapha eAfrika sisodwa. And ezokuphepha mfethu zime ngomumo idolobha lethu lokulungele ukwamukela izivakashi, amahhotela ethu asezingeni eliphezulu, kanjalo ke isikalile umboni yezokuvakasha uvula amathuba emisebenzi, ikhangiso siphumele, abantu baqalile ukuthola imisebenzi njengamanje. No, asibambe lapho meya imisebenzi yabonakala, sibonga kakhulu. So sibonana futhi ngesonto elizayo futhi mina sonto elihle. Thank you so much. Sibonga kakhulu. Sibambe lapho ingosi yethu la sikhuluma khona nomeya kwezaseThekwini. Ungakhohlwa ke kubaleke kakhulu ukuthi ngikunikeze isimemezelo esilandelayo. Okay, yeah, we're all listening.